Kodwa-ke iqiniso eliphelele lithi akekho umuntu wesifazane ongayithandi imali. Akekho umuntu wesifazane ongayithandi imali, akekho umuntu wesifazane ongafuni ukunakwa. Kodwa futhi mawuhleli obudlelwaneni osuke ukubona, akumelanga uhlale ngoba nakho kunezinto material, you know. Kuqala kwakumnandi kakhulu because abogogo bethu ababesemathandweni by that time babejabuliswa nje ilokho abanakho, babejabuliswa ilokho abanikwa kona. Ajabuliswe nje ukuthi umkhulu ubuye ne-stick sweet. Manje I know ukuthi izinto azisekho lula ngesimo sokuthi ayisekho lula izinto ngesimo sokuthi kulama relationship ale generation yethu akusathenjwana nje. Manje uvela ubona ukuthi ngoba wena awenzelwanga shuthi ukhona lo wenzeliwe. Hey Nkosi yami, all right. Alright, sikhuluma nami-ke ngaso lesi sikhathi 0781269558 okanye-ke ngithumele umqhafazo ka-WhatsApp 069 574 9909. Sisahambisa i-envelope for now. Facebook, WhatsApp or calls. Isikhathi sethu sikhomba kona ukuthi-ke 43 ushayile u9 o'clock.